Oh baba, ukuzwe ngalokho okuthiwa ukuthwala baba. Angizwa Sengisho lokho okuthiwa baba ukuthwala, ukuzwe ngakho. ukuthwala lawa bantu kuthiwa kuthathwa lento. Yebo baba, kwathatha Awungeke lento. awungeke ngihlangana nakho nalokho mina ngeke ngizwe ukuthi into engasoze ngahlangana nawo ngeke mina leyo. Usho ukuthi nje baba Mm, mase mm. kungathiwa nje thatha lento uzothola imiliyoni inyanga nenyanga. Ubaba Cha, nganqaba. ngeke nje angifuni into ngoba imiphumela yalento ayimihle imiphumela yaleyo nto leyo. Wakhona into ongibuza uzoyenza kanjani wena? Uyenzele kuphi? Hayi, into encane nje lezo baba. Lana ngike ngahamba ngayokwenza i-research ngale nto lena ngoba phela Hawu. mina baba sengikhathele ukuhlupheka ngazi noma wena awukakhathali yini. Yebo ngikuthanda ukuhlupheka kodwa mina ngokuthi umuntu uyaphefumula uyaphila siyakwazi ukulala ukhona khona ebhodweni noma ngingafani nabanye abantu kodwa khona lokho kukhulu kukodwa. Ngithe mangenza i-research ke lapha babe kade ngiyenza khona kwase kuyabonakala ukuthi ayi engathi thina nobaba siyaqualify ukuthatha lento lena kodwa ke bathe bazodinga ukuthi kena isalukazi lesi sibomhlatshelo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihlelo noLungster. Namhlanje sihlelo nodadewethu osune-confession exakayo for umyeni wakhe. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona babukele emakhaya. Ngiqhamuke eMangozi. Uqhamuka eMangozi. Ubeka yini dadewethu la? Hayi, ngibhalele la kwi-Black Life ngoba ngifuna ukubaxoxela ukuthi ngifuna ukuthwala kahle kahle. Ufuna ukutshela ba uthi ufuna ukuthwala? Ngifuna ukutshela umyeni wami. Ufuna ukutshela umyeni wakho? Mm. Wow. Isikhathi esiningi kuye kuba abantu besilisa abakhuluma indaba zokuthwala. Sifike kanjani ukuthi sicabanga ukuthwala? Mangibheka impilo yami engiyiphilayo ngiqhathanisa nabantu abathwele ngiyabona ukuthi hayi kuyaphileka ngaphandle. Kuyaphileka. Sengikhathele ukuhlupheka kahle kahle. Injani impilo yakho nomyeni wakho? Namhla unemali, kusasa akanamali. Kusasa unemali, namhla akanamali. Angikwazi kwesinye isikhathi ukuthi ngihambe ngemsebenzini ngenxa yokuthi ngiyashodelwa imali yokugibela. Manje siphila impilo nje engekho right. Sineminyaka emingaki nishadile? Sina 5 years. Na 5 years nishadile? Ninazo izingane? Sinengane eyi-1. Nengane eyi-1. Awungixoxeleke isithwalo siqhamukaphi khona oku-advice-ile khona osenzayo umaziyo sifikaphi ukuthwala? Ngenza i-research la sisi wami ngase ngiyayithola nendawo la okusizakala. Usuthola nendawo? Yebo, ngahamba nje ngiyi-1 engekho umyeni wami. Ya. Ngahamba ngithe mangifika laphana ngachazelwa yonke into. Awungichazele mina. Ngatshela ukuthi kena lana ke ntombazana take it or leave it thina sizokutshela ukuthi yini ozoyenza. Ngatshelwa laphana ukuthi mawufuna ukuthwala into yokuqala esibonayo la sibona lo gogo wenu walapha egcekeni. Ya. Uyena ongakwazi ukuthi abomhlatshelo kuthwale ngayo ukuze uzokwazi ukuthi uphile kahle yonke into oyifunayo. Mangithi ngiyabheka ugogo vele usela ko 70 years. Usekhulile ugogo yini vele azoyiphilela. Hayibo. Ngcono sithwale ngayo kunokuthi ayifele yena singatholi lutho. Ugogo uhlalaphi? Uhlala nani egcekeni? Uhlala nathi egcekeni ugogo. Wayebefuna ugogo. Uma wendoda? Uma wendoda. Jesus, so namhlanje uzotshela yena if beko wakho mama? If beko umama hayi nakhona bekuzodepend ukuthi ukhule kangakanani. Mase ke nithwalile ke ngogogo ke kuzokwenzakalani? Sizophila kahle nje impilo yethu yonke kuze kuphele aboma 20 years siphila kahle. I'm sure kunama sacrifice amanye in between. Kukhulunyiwe ngalokho ukuthi kuzosacrifice kanjani futhi in between. Yeah, kukhulunyiwe. Kwathiwani? Laphana bangitshela ukuthi ilo umcebo after 20 years uyaphela. After 20 years uyaphela. Yebo, kuba kumina ukuthi siyawuvusela noma senze njani. Masuvusela kuzodingakala omunye futhi umuntu. Asazi ukuthi ubani. Anazi uba. Asazi asinandaba sisafuna ukuphila nje kahle.
Hawe Jesu ugogo ke awungitshele ke ni plan ukuthi ke namaye ukuthi uyavuma umyeni wakho ukuthi uyasacrifice usacrifice kanjani? Ningenela ngesando namshaya nenzani? Simhlaba ngomesi ngiyadlala mina. Samba naye ugogo. Masifika naye laphana ugogo sizobona ukuthi simthatha kanjani siqamba amanga sithini kuye njengomuntu omdala phela uyazi siyamthanda futhi ngesize simnike. Hayi akazi ukuthi ngiyamthanda. Nimfuni. Yena wazi ukuthi siyamthanda. Wena mawumbuka manje ngithi ugogo usubona imali emendleleni yakho. Kodwa yena phela ugogo wazi ukuthi siyamthanda ngokwazi kwakhe akakwazi ukuthi simbone uyimali. Hayi masifika laphana wathe ugogo bazofika bamshutha isithombe nje. Yeah. Bese bamenza izinto zakhona ugogo uzogula nje kayi-1 aphathwe ikhanda wephansi kuphele ngayo. My goodness. After. Manje mayigula kayi-1 aphathwe ikhanda kuphele ngayo uzokukhulela khona lapha. Sobuya naye ugogo. Isithombe bazoshutha phi? Bazomshutha khona lapha ugogo. Indawo enjani le ugogo ezozavume nje ukuthi ashuthe ithombe? Hayi ugogo akajwayelanga ukushutha manje siyamkhipha kahle kahle siyofike sidle lapha senze zonke izinto umshuthe nethombe ugogo. Yabo lento isho isiyangisabisa yabona ngisafuna umuntu ozothi ufuna ukushutha isithombe. Kanti ushutha isithombe umhlabelo. Cha phela simkhiphile ugogo naye uzoyitshela ukuthi sizoyishuthela izithombe nje kuyobe khona yonke into lapha. Kodwa ke dadwethu ke usuzucabangeke nje ukuthwala. Usuhlupheke isikhathi esingakanani usungaze ucabanga into enzima kanje. Kusukela ngizalwa nje ngiyahlupheka ngikhula nakho nasekhaya bayahlupheka nasemzini ufike ngiyahlupheka futhi. Wamshadelana umyeni wakhe ehlupheka ngamhlanje wathola indoda enemali. Ngangitshela ukuthi mhlawumbe kuzoshintsha akaze ukumthanda umuntu engenalutho ishintshe impilo nibe right nambe ngitshela lokho mangithi ngithi hayibo kuyaqhubeka angikwazi nokumiyeka phela. So manje ke ngoba unazo ezinye ingane ugogo ngaphandle kwamyeni wakho? Yeah unabo abantwana ugogo. So kuzokwenzakalani ke kubona usen sacrifice uma wakho? Hayi ngebazi kuyoba imfihlo yami nomyeni wami. Ngebazi abanye bahlala eGoli. Bahlala eGoli? So umyeni wakho ngoba uthi namhlanje unemali kusasa unemali wenza muphi umsebenzi mhlambe? Ilokhu umyeni wami security. Security. Awufuni mhlambe sizama ukunibhekela umsebenzi athole umsebenzi. Kade kwasabathi bazama ukumbhekela. Kungahlangani nje. Kusuke ngahlanganiphi mhlambe is it because of qualification le or grading angiyazi ama security ahamba ngama grade? Mayithola umsebenzi umyeni wami ngiyacabanga ukuthi akaqualify ngoba mayithola umsebenzi uthola umsebenzi mhlawumbe ngisho noma ungahluka kodwa imali azoyihola ivele ifanele nje. Ivesanifane. Nale kade esebenzela azayiswela ukuthi uyekele indadi esebenza khona. Senina cabanga mhlambe ke kuvula i-tuck shop anyana egcekeni like ngizama ukuthola indlela engenza ngayo imali nokuthi ke na sengaze nisho ukuthi ithomba ugogo. Ugogo ukhulile ugogo. Mhlambe noma singamshuthanga isithombe kwazi ba mhlambe kusasa uzovuka efile. Namhla ukhala ngeqolo, ukhala ngekhanda, ugogo vele kahle kahle indaba yakhe ayisekho. Yazi ukuthi akakwazi nje ukuhamba ukhasa ngamadolo. Khasa ngamadolo. So manje why bekhetha ugogo? Why? Bathe why? Lento lena iya depend ikhethela yona futhi awiphikisi. Mayithi ifuna ingane, mayithi ifuna umuntu omdala, Thina bathe bayabheka lapha esibukweni babona ukuthi hayibo nasi lesisalukazi lesi and singaba yilento lesifunayo. Angaze kushuthi nje ugogo una that thing engayazi ukuzothi yini nami. So manje ubona ukuthi that thing angcono isebenzele nini? Ayisebenzele sisi ngoba vele kuyefana nje ugogo ayisekho indaba yakhe. Nkosi yami ngathini kodwa ugogo kene ukuzukhuluma kanje? Hayi. Na uyazazi ukuthi ayisekho indaba yakhe vele. Lento le izothini kumshado wakho ke usubona uma wakhe as a sacrifice. Phela uma wakhe lo at the end of the day umuntu wambeletha, umuntu wamkhipha kuyena. Angazi singezwa yena ubaba ukuthi mhlawumbe uzothini. Mayinqaba? Ngoba okungenzeka ukuthi sitshela ukuthi uzonqaba kanti naye uyayifuna imali lesikhuluma ngayo, umcebo lo sikhuluma ngawo. Okay, mayinqaba? Bayinqaba. Hayi. Shuthi ngizomshiya phela mina ngoba ngeke ngihlalele ukuhlupheka mina. Ngizomshiya ngithola abantu abazovuma. Abazovuma ini? Abazovuma ukuthwala. Okay, so ngeke uthwale ngogogo engazi. Ngoba phela manje after umtshelile ubaba le ndaba. Uma kwenzeka something gogo vele sekuzothi wena. Ngeke ngithwale kuyoba nzima ngoba makwenzeka something uzoyitshela ukuthi vele mina owenzile lonto leyo. Manje sekuzoba nzima ngempela. Ngoba mhlawumbe uzohamba ayobheka ngaphandle ethole ukuthi yimini othwalile. Kanti mangingathwalanga ngaye ngizokwazi ukuthi kena
mayetshela ukuthi mina ngithi hayi ngisho ngihamba uyobuza uyayibhekela ngokwakho uzofika uthole nje ukuthi ngimsulwa mina. So awuboni-ke mhlampe ukuthi ngaphandle kokuthwala umshiya ubaba wasekhaya uthola nemali-ke? Ngithola umuntu onemali. Ukuze kusinde ugogo. Ayi ngizomshiya vele yena ngoba mina ngeke ngize ngiphilele ukuhlupheka mina. Hey. Usukhathele ne? Sengikhathele nje lokho kwangempela. Mangithi ngikhathele ngikhathele. Makuthi yena ukhathele naye ngeside lakhe uzoyivumela lento lena. Sho, imali makuthiwa impande yesono. Sekusho into enganje. Noma ungangibuka. Imali makuthiwa impande yesono. Hayi. No. Awu Nkosi yami, isarkazi. Ake umuntu ongayifuni imali. Ake umuntu ongayifuni imali. Hayi ngeke. No. Asimfonele umyeni wakho. Simuza ukuthi uzothini ngalolu daba. Asimthinte ne? Yeah, simfonele sisi. Hello. Sawubona baba unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma sisi. Okay, la e-studio ngihleli nonkosikazi wakho uthi ke na kunento afisa ukutshela yona ngisacela umlalela. Yeah. Sawubona we baba. Sawubona nkosikazi njani? Ngiyaphila singezwa kunini. Ngisanisele mama. Khona ma. Yeah. Yebo baba. Yeah. Baba kunento lana engifisa ukuthi sixoxe nje. Manje mele sixoxe sulapho bese ixoxele ekhaya. Hayi kumele sixoxe ngilana baba ngoba abantu bakwi Black Life ibona abakwazile ukuthi bengisize. Oh, hayi ngalelo ke bengakuthi nenkinga mina ngake ngilaleleke. Ayisiyinkinga baba mhlawumbe uzoyithanda lento lena. Oh, hayi kulungile ake ngibeke indlela. Ngaphambi kokuba nje baba sixoxe-ke angithi uyabona baba ukuthi izinto zethu lapha ekhaya azisambeli kahle and sekuphela iminyaka eminingi baba izinto zingahambi kahle. Kahle nje thina siyeswela. Ngiyabona nkosikazi kodwa ke uNkulunkulu emusho kuzolunga ukho la ungalungi khona ukubekezela nje. Kodwa nje baba kunini silokhu sibhizi sikuyekele ezandleni zaNkulunkulu sithi kuzolunga. Kusho ukuthi uma singaphika ngalokho umuntu uyozedlula phela emhlabeni nje ehlupheka nje. Ngoba sizalwe nakho kusho ukuthi soze siyofa nakho. Hayi ngiyakuzwa wena engakubambezeli mhlawumbe ukhona wena isolution oza nayo noma ke kungidida nje ukuthi umuntu nombono omuhle ukukhuluma nami sizobabili kodwa ke ngihloniphe lokho okwenzile ke ngilalele ukuthi Oh baba ukuzwe ngalokho okuthiwa ukuthwala baba. Angizwa. Sengisho lokho okuthiwa baba ukuthwala ukuzwe ngakho. Ukuthwala lawa ukuthathwa lento. Yebo baba kwathatha lento. Awu ngeke ngihlangana nakho nalokho mina ngeke ngizwe ukuthi into engasoze ngahlangana nawo ngeke mina leyo. Usho ukuthi nje baba mase kungathiwa nje thatha lento uzothola imiliyoni inyanga nenyanga ubaba nganqaba. Ngeke nje angifuni into ngoba imphumela lento ayimihle imphumela yaleyo nto leyo wakhona into ongibuza nga uzoyenza kanjani wena uyenzele kuphi? Hayi into encane nje lezo baba lana ngeke ngahamba ngayokwenza i-research ngalento lena ngoba phela mina baba sengikhathela ukuhlupheka ngazi noma wena ukakhathali yini. Yebo ngikuthanda ukuhlupheka kodwa ke ngokuthi umuntu uyaphefumula uyaphila siyakwazi ukulala ukhona ebhodweni noma ungafani nabanye abantu kodwa khona lokho kukhulu kukodwa. Ngithe mangenza i-research ke lapha baba kade ngiyenza khona kwase kuyabonakala ukuthi hayi engathi thina nobaba siyaqualify ukuthatha lento lena kodwa ke bathe bazodinga ukuthi kena isalukazi lesi sibo umhlatshelo. Imake ibambe lapho ke empazindini isalukazi esingubani umuntu isalukazi ukhuluma ngobani? Awehlisa umoya phela baba sengisho ugogo. Ukhuluma ngobani umuntu isalukazi? Ngize ngibone nalawo matsapho nibonele mina bese nikhuzwa ngesalukazi esingubani? Ehlisa umoya phela baba kushiwo ugogo ukuthi angakwazi ukuthi yena ashintshe impilo zethu. Uphi ugogo? Ugogo wasekhaya baba. Umama lo ngizalayo? Yebo baba vele ugogo usekhulile baba ayibo. Uyabona ke mfazi ngini. Uyabona nje
so namhlanje ngingena esinqumeni akaze ngicabanga ngiyongena kusona bengithi umuntu ngiwangivuka nawe ukuthi uyaphila ukhuliseke kahle Kodwa baba ufuna ungenza ichilo emzini kababa ngithi ngifa sengumuntu olahliwe yithongo sengidayise ngomuntu engashayo kuyena izinyanga ezu9 wangodle sesulwa ngodle noma sephila emhlabeni lalela ke ehlisa umoya phela baba ehlisa umoya umusuka lapho umufeka angakafiki thatha into zoba ngifuna ukubona uphumphele angikudingi angikudingi nje emzini kababa ungasondeki zokusondela ngazo ukuthi uzokwenza kanjani uthatha into zakho noma ngizothi mangifike eqala futhi ungabuseza hayi kahle ke baba kahle ke kusho ukuthi uvela ungangithandi phela wena ubulala umama ubulala mina uqobo ubulala umuzi ugogo usekhulile nje kuyafana uzothini mayivuka kusasa efile ngisho ungijwayela ngakho ukhulela ukuthi wabulawa uwe ngokuthi uphale wena uthathe ilwana zakho ube nemali ngomzali wami ayi ngeke ke nami kusho ukuthi ngizohamba vele ngoba ngeke yini ungathwali ngowakho umama wakho wayeke mangifaki lapho akavelanga phela baba kulento lena kuvele wakho umama yini uvelo wami ngavelo wakho yalabe usize ngento yodwa nje singayisiye kude wena ngiyakwenyanya Buvela ungangithandi kwaseqaleni ngeke ukuthi nosuku nakubona ngale kanti bengathi ngisheli nosathane endlini kwami mina ngisafephe sengiyakusaba uyabona nje uma wami ngeke uzimenze lutho ngiyakutshela inkosi ngicela ukuthatha imithwalo yakho uphumphele empilweni yami ngifuna ukubona lwabi umuntu womfana bengalindele ke kodwa kusesingaze sihlukaniswe lokho ke Kathi umthakaso waka uhamba nangemva kwami uhamba inyanga ngemva kwami uyenza amadili ukubulala umzali wami uxolo phela baba uxolo lento ngeke isihlukanise nje alithathwa uyabona uxolo nje ufana ngamashi bekuhila nenye indoda uganile njengamanje ngoba usubulala umzali wami ngicela ukuthi uphume empilweni yami ngikhathele ukuhlupheka mina nawe awuzami ukushintsha impilo nje awushintshe lutho ngikhathele manje ukuhlupheka nakho ngini right ngakho ngoba akho gazi eliyongikhalela uma ngidlule emhlabeni mina kukhona umuntu engathi mase ngihlupheka wadinga ukuthi ngibulalele ukuze ngibe right mina ngiphile nolembeza mina ongilahla insuku zaphuma yo bephela webaba yo bephela wena ngenzela into eyodwa phuma uphele empilweni yami semzini kababa ngifuna ukubona angiqalisa nokhalo waqhamuka kanti yaqalisa lokhalo waqhamuka ngalo kodwa baba ngiyaxolisa Nkosi yami bengazi ukuthi kuyomosheka izinto kanje umuntu angizomthatha kanti ngilanda umthakathi kodwa baba ngiyaxolisa bengazi ukuthi nje kuyomosheka indlela alokhu uxolo lento mfazi ndini ingane ke baba sayithini ingane ke uyabona nje ingane inekubo inoyise ongabulali ongafuni ukuthola ngabantu inomndeni wayo omukela isimo okuyiso wena ngoba ufuna into eziphambili hamba ufuna abanye abathakathi uhlukane nampha sengisho mase sihlukana ingane ke siyenzela ingane ke baba lalela ingane nje ngishilo inekubi noyise ongafuni ukuthwala inegogo wayo inomndeni wayo ino-anti bayo inekubo elihlambulukile elihlanzekile elingaphili ngamagazi abantu wena ngoba unomuntu ukubulala hambe uyofuna indoda ozokwazi nimbulale naye abazali abezobulala kodwa ngiyakutshela uyesu Jehova kimi yo baba siwakhuluma kabuhlungu umthele phezulu empilweni yami angifuna ukubona yazi nje ngiyophoqa yikho ukuthi kuba khona lama processes divorce nangisafisa ukubona nje wena ngoba ngazi wamndeni wami ngizokutshela ukuthini ngawo yona ingane ngizoyitshela ukuthi uhambelana ngoba iqinifela ngithi ngicela ukuthi wenzani wena yo kodwa baba Nkosi yami bokofo nje nkosikazi phuma kimi ngaze ngaphelelwa amandla ngiyabo nje ngibona nje lokho wangifitshela nje akaze ngibone ngidabo ngathi akaze ngibone ngidabo nayisanga ngiphuza ngibhema ubuya ngazi yebo baba engidakweni yini manje kufanele ngibala umzali wami ngenxa ukuthi ufuna imali uhloko bezela isimo ophila kusona kuze kube nini ufuna igazi kubeka nje ngiyakhulula mina hambe kulabo abanemali uye kubona uphume kumina ushiye nomndeni wami ushisa kubazami singizalathi ngisithanda kabi mina siyinto yonke kimi umthanda nani ngimthanda nje ngoba ekhona nje ukuba khona abazali wangizala kuphelele ngoba nawe unganile nje wangithanda ngoba kukhona hayi wena uyislima wena ngizokho ngibuza into eziningi hayi uyislima wena foko kunini sihlupheka la uyislima nje ngiyayivala le phone nengilo ngikhuluma nawe hawu uyislima dodi ngithi ngiyacabanga la ukuthi mina nawe siphile kahle nengane yethu hayi isiphukuphuku wena bye bye hawu isiqhamuka phekela ay ingazungibulalela ifone isiqhamuka phi le ayislima lo muntu lona hayibo uma wakhe lo hayi ngiphuthisela impilo emnandi mina uma wakhe lona
Ilento ayibuzayo ukuthi kena if bekowakho umama ubuzothini. Bengizomthatha naye bekuzodependa ukuthi uneminyaka emingaka. Basiza kanje izalukazi yini okuyenzayo egcekeni. Ngokuhlala ukhasa amadolo ukuze kuyoshona ilanga. Hawu. Hayibo. Thethele ngisho into engekho. Hawu. Kukuthume kuze kukuthume ngisho into ongayiboni ukuthi yini into okukuthuma yona. Uthe ubaba akakudingi kwakhe ntambama. Uyopakisha manje? Hayi ngizomshiya vele ngeke ngihlalele umsangano mina. Uyapi? Hayi ngizobuyela ekhaya. Yo. Ukuyophumuza ingqondo kancane. So uma ubuyela ekhaya uyophumuza ingqondo uzophindela kuthatha lento. Hayi ngizoyithatha yona. Ngoba sengize ngayiqala nje ukuthi ngathola ukuthi kufunakani ngizogcina ithathile. Uzogcina uyithathile? Sengize ngaqala engisayeka. Kodwa I hope ukena uthola umsebenzi uphume kulento le. Ngoba bahehana bangakutshela into engathi ke nababona ukuthi ilula kuwena and then ngelinye ilanga mase befuna ingane yakho. Angikufuni ukusebenza ngifuna imali esheshayo mina. Jehova baba umelusi wami. Yo, hayi yabona ke le episode hayi ngeke. Ukusebenza kungisize ngalutho. Ngifuna imali eyiqhamukela yona nje ngayisebenzela ngayijulukelanga. Hayi nayizwela babukele emakhaya kodwa phela kuthiwa ke na hayi imali esheshayo nayo inezinto zakhona. Ungathola usulimala ngenxa imali esheshayo. Awungeke ngabe buka namhlanje ubhidliza umndeni wakho ngemali esheshayo. Ngeke. Yo hayi kaze kwanzima. Hayi siyabonga kakhulu babukele mas Black Life TV noma singasakwazanga nje ukukhuluma nobaba ngoba phela hayi bese be ready ukubamba nama washing efonini. Kodwa ke asithembe ukuthi akekho umunye ecabanga lento ayicatshanga ngosisi wami la eduze kwami. Bakithi ukuthwala nje akuyona ngisho ne option. Angazi futhi angasho ukuthi akuyona option angazi usukuphi kwi level of ukudinga into mase ucabanga ngisho nalokho. But yes, Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.